Yeah, sanibonani bafethu, sanibonani iskipper sengane le nomfowakho Mede. Phansi le kaMhlabi yalengana. Ejozini la ngikhona. Namhlanje bafethu ngizosiza abafethu abasafika endimeni yezobunjiniya. Ngizokhuluma nje isiZulu ngoba ngifuna ukukhombisa into yesiZulu maskand. So namhlanje ngizobe ngikukhombisa ukuthi umaskand uyenza kanjani vocal ukuthi isound kamnandi. Ngizoyenza nje ngengoma artist Incelebane wakhona la ejozini. Incelebane icula ingoma ethi umjolo yanyisa. Ngizobe ngenza ngayo nje ngisiza abafethu. So ungalizwa ke ivocal ukuthi isound kanjani linganawo ama effects. Yes. Hlesiye bancane mawungitshela ngomjolo angiucabangi yelele. Hlesiye bancane mawungitshela ngomjolo angiucabangi yelele. Hlesiye bancane mawungitshela ngomjolo. So mina ma plugin engasebenzisile noma ama effects ngisebenzise iStudio EQ sitholakala la kuma effects kuma plugin ungena la ku EQ then uze la kuma plugins usithole la oku Studio Effects engisebenzisile mina. Ngibe sengisimisa kanjena ke akuyona ipreset uthi ngithatha ipreset ngibe sengimisela ngendlela yami okusho ukuthi nawe ubukela le video uzokhona ukuthi ukopele la ubuke ukuthi kume kanjani bese uyamisa nawe ngendlela yakho. And enye into engase ngicacise mhlawumbe ungathi mangathi akwenzeki kuwena ubona ngathi nginamanga into engichaza yikho kade kushana ama mic esiwasebenzisayo nama room asebenzela kuona. So ngibe sengisebenzisa compressor ithola la ku dynamics dynamics then ithola la compressor yona ke ngimise waso threshold make up ungayimisa kanjena nawe ngokweinamba uzokuthi izokusawundela kanjani wena. Ngibe sengisenze i-de-easer. Yes. Itholakala ke le yama wave ikuma waves ifuna ama waves but ikhona cubase mangawuthi awuna ama wave cubase nansi but ngisebenzise yama wave etholakala la. Ngase ngimisa kanjena ke ngokulalela ivocal yami ukuthi ilawula kanjani kodwa nje into ebalekile ukuthi uthinte la yonke ebalekile uthinte khona. Bese ngisebenzisa uRooms Works reverb le yayo futhi cubase itholakala kuma reverb la ithola la. So lapho ke kukwena ukuthi uthanda ukuthi uyivule kangakanani. Mina angiyithandi kakhulu ireverb kwivocal ikakhulukazi maskandi angiyithandisisi kakhulu. Sidlule ngase ngisebenzisa nansi elinye effect elitholakala la ku filter. So lana ngifaka ipreset ulouder ngifaka ipreset ulouder bese kuba limit ikhona futhi la limit itholakala la kuma dynamics bese usala limit bese la uzofaka ipreset yaka protection limiter ufake yona ipreset yakho. So asizwe ukuthi sound kanjani if usela ama effects. Hlesiye bancane mawungitshela ngomjolo angiucabangi yelele. Hlesiye bancane mawungitshela ngomjolo angiucabangi yelele. Hlesiye bancane mawungitshela ngomjolo angiucabangi yelele. So ngokuzwa kwami nangendlela engisebenza ngayo ngizwa ingisoundela kamnandi vocal ngoba isound kanje ifika nawo ama effects. Hlesiye bancane mawungitshela ngomjolo angiucabangi yelele. Hlesiye bancane mawungitshela ngomjolo
angiwucabangi yelele sekune beat ukuthi Nhliziyo izosounda kanjani if sekune Nhliziyo kancane mawungitshela ngomjolo angiwucabangi yelele Nhliziyo kancane mawungitshela ngomjolo angiwucabangi yelele Nhliziyo kancane mawungitshela ngomjolo angiwucabangi yelele umjolo ungihlukumezile isound kamnandi ngiyacabanga ukuthi uyakuthokozela ukubonile kule video akhona namanye engisazokwenzela ngicela nje ukuthi subscribe lapho ke kanti futhi ngiyawadayisa namapacks amaskandi if uwadinga noma udinga olunye lolwazi ngiye sixoxisane so inamba yami mangayibiza ithi 079 82 18 270 079 82 1827 muskipa sengane mina ngiyawathatha ku Facebook kuskipa sengane da pro la uzongithola khona so monga unento ofisa ukuyibuza mayelana nomaskandi noma nezinye zezinto noma ukuthi ufisa ukuthi ngikudayisela amapacks amaskandi so ngangithola kuleyo number leyo nanokunye nje uma ufisa ukwazi ngiyabonga kakhulu enjoy usuku lwakho